Hallelujah. Amen. Scripture teaches us in John 3:16. Imbhalo engcwele iyasifundisa encwadini ngokaJohane chapter 3 verse 16 ukuthi for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whomsoever believes in him shall not perish but shall have everlasting life. Amen. Imbhalo engcwele iyasifundisa ke nanzakwethu ukuthi John 3 verse 16 ukuthi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze ngawanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa ukuba lowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Amen. Ngiyacabanga ukuthi it's very important that we understand this scripture because everything that we shall be doing today for this session, it will be against its backdrop. It will be launched from it for deeper understanding. Amen. So ukuze understand isifundiso sanamhlanje kuyadingeka ukuthi go back uye kwa Sunday school ukhumbule uJohn 3:16 ngoba uma uye ku verse 21 ku verse 20 in fact uma uye ku verse 20 ka John 3:16 uNkulunkulu uyaqhubeka also athi maybe let me go directly to it. uNkulunkulu uyaqhubeka ku John 3:16 uma uya lapha ku verse 20 message uNkulunkulu ngoba noma ubani ohlanganyela ebubini, everyone who participates in evil and wicked acts, in evil and wicked deeds, noma ubani ohlanganyela ebubini uyakuzonda ukukhanya. Amen. Remember ukuthi verse 16 uthi ngokuba uNkulunkulu othina omina nawe esiwumsebenzi wezandla zakhe, omina nawe siyizimvu zedlelo lakhe. uNkulunkulu uma ekhuluma ngathi noma ecabanga ngathi, imbhalo engcwele iyasivezela ukuthi uthando lakhe lithi goes beyond uthanda lokubunormal. That is why ezinye ilimi uma zifika la kufuneke khona zichaza uthando likaNkulunkulu zithi meziyibuka ilanguage yazo zithi hayi man ulove akekho enough. Yabona ngcono siqhamuke nelinye igama elizothi go ngaphezulu kothando mase beqhamuka nothando elibizwa ngani nge-chesed love. Yabona they speak about chesed love, a love that is sacrificial, uthando olunokunikela nokuzinikela phakathi. Amen. Now uNkulunkulu ke uthi usinikile thina, he is one of a kind, indodana yakhe ezeliyodwa enguKristu Jesu, ukuthi sikholwe yiyo ukuze singabhubhi. And uyasikhumbuza ukuthi ukubhubha kwethu kuseyinqumeni thina esiyithathayo njengabantu. Amen. Imbubhiso iseyinqumeni thina esiyithathayo njengabantu, ayikho uNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni thina sibhubhe. For as long as sisengala kwethuna, uNkulunkulu wenza zonke izinto anokuzenza. Yabona? Wenza konke anokwenza ukuthi mina nawe sibe saved from imbubhiso nokubhujiswa. Hallelujah. Ingakho uNkulunkulu ethi khumbulani-ke bafowethu ukuthi noma ubani lowo naloyo ohlanganyela ebubini, ofuna ongawuhloniphi umthetho, nonjabulo yakhe isekuzwiseni abanye abantu ubuhlungu, le nhlobo yabantu enje ayizwani nokukhanya, iyabalekelana nani nokukhanya, kusho uNkulunkulu la. Uthi futhi ngisho ungabamema ubamemele ekukhanyeni ngenxa yenzondo abanayo ngokukhanya ngeke beze ngoba baneqiniso abalaziyo ngokukhanya ukuthi ukukhanya kuzobembula izinqe. Hallelujah.
ukukhanya kuzoveza amahlazo abo publicly, kuzoveza amahlazo abo obala. Ingakho iscripture sithi uma bengakufuna ukukhanya, they don't even come ekukhanyeni ngoba bayazi ukuthi bazoba exposed. Mese to verse 21, kodwa lowo noma labo abenza ubuqiniso nobulungiswa bayezwana bona nokukhanya, and uma bamema futhi bamemela ekukhanyeni bayeza. Hallelujah. Ngoba bayazi bona ukuthi konke ukwenza kwabo, bayazi futhi ukuthi zonke izenzo zabo noma zingaba sekukhanyeni zibonwe noma ubani, vele bebezenza abazenzeli bona kodwa bazenzela ubaba uNkulunkulu. Amen. So it's important ke bafowethu ukuthi sisibambe lesi scripture ngoba uNkulunkulu into afuna ukusambulela yona namhlanje kuzosiza ukuthi athi mayembula mesukhumbula ukuthi hayi kune position yothando oludlula ukuthanda konke ebanga ukuthi uNkulunkulu akhulume kanje. NgesiZulu ke thina sithi unomona. Hallelujah. Ngoba uthando lingenawo umona alona uthando lolu umjolo wesiZulu. Hallelujah. Kodwa uthando linomona lu protective, luyavikela. Uthando linomona lu sacrificial, umuntu uyayinikela. Hallelujah. Umuntu uyayinikela. Baningi obaziyo kungenza ukuthi nawe ngomunye wabayinikele. Hallelujah. Ngizokwenza nje i-example elulu ukuze usheshe understand ukuthi uma usothandweni olunomona, chesed love, uthando ne-sacrifice phakathi ukuyinikela, uyakwazi ukuthi umuntu uzomzalela ingane zibe u-8 engakhiphanga ngisho isenti ekhaya, kodwa ngenxa yethembo nalo ulokhu uthi kuzolunga. Hallelujah. Uyakwazi ukuthi uyinikele to isimo esithile. Hallelujah. Uyinikele to isimo esithile ngoba unethemba lokuthi khona into ezokwenzeka. Amen. So ngizama ukuthi ngenze nje example ezosheshe understanding masinyane ukuze ubone ukuthi uNkulunkulu ekwazi ukunakekela izinyoni zezulu, ekwazi ukunakekela ngisho intuthwane engenamkhuzi nambhekeleli ukuthi kusasa zizodlana, kodwa uNkulunkulu akwazi ukuyinakekela, azaphinda akwazi uNkulunkulu ukumbathisa umhlaba ngotshani namaflawa. How much more kangakanani ke wena omsebenzi wezandla kaNkulunkulu, kangakanani ke wena oyimvu yedlelo lakhe, kangakanani ke wena osenhlamvini yeso kaNkulunkulu. Hallelujah. So iyona ke bafowethu sibingelele singena ngaso leso for imfundiso nentshumayelo yanamhlanje ekumele ukuthi ngokwembhalo intshumayelo kufanele ikususe la ukhona mesikisa la uNkulunkulu ekufuna khona, hayi wena la ufuna khona. Amen. Ngivumeleni ke nganza ukuthi nginibingelele manje. Ngiyanibingelela. Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Nginibingelele egameni elihle, igama uKristu uJesu oyinkosi nomsindisi wethu. Hallelujah. Siyaqhubeka ke ngane zakwethu nochungechunge lwemfundiso zethu olwendlalelwe encwadini kaMateyu uchapter 11, Mathatyahu ngokwembhalo emdala. Mathatyahu chapter 11 uverse 28 uzuyoma kuverse 30. Hallelujah. Wozani kimi nina nonke enisebenza kanzima nenigqilazekayo. Wozani kimi nina nonke futhi enithwele kanzima. Mina Jehova uSebawuthi ngizoniphumuza. Konke nje kudingeka ukuthi ukwenze mfowethu ukuthi uthathe ijoka lika Kristu uJesu, uthathe ijoka elinguKristu uJesu, mase kuthi lawa amajoka owathwele akunika stress, amajoka akwenza ube nenzondo, amajoka akwenza ufise nokubulala,
amajoke revenge, amajoke hatred, uwabeke phansi. Hallelujah. uKristu Jesu uthi masulithathile ke lakhe ijoka mfowethu mesufunda kuye ngoba yena umnene ugentle futhi uyithibile uyayithoba nangokwenhliziyo. He is low of heart. Ngaleyo ndlela ke uma umamukela yena njengenkosi nomsindisi wakho uzothola ukuphumula okudlula konke ukuphumula ngoba ngeke uphumule enyameni kuphela kodwa ngisho umphefumulo wakho even in the afterlife uzongena ekuphumuleni kwawo isabatha likaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba uKristu Jesu uthi yena wakho umthwalo mfowethu ulula futhi awukho nzima. Isona simemo ke sisebenzela phezukwaso lesi. This is the invite bafowethu esisebenzela phezukwayo. Now in our last meeting bafowethu, when we were busy in the upper room lowering our nets in the spirit, digging deep on the prophetic that is locked up in Matthew 11:28-30. By his spirit, him Ruach HaKodesh. By his spirit, him Jehovah Sebaot, Jehovah Tzigenu. By him, the spirit of truth, Ruach Emet. God, as we sat at the feet of Christ Jesus by his spirit, he impressed him, the Holy Spirit, Jehovah Tzigenu, that we reveal, we make known to you in line with a mandate, in line with the prophetic mandate that we've been given, in line with the higher call that we've been called with for the year 2025, that we step out into the world, that we make known to you in line with the mandate which is in the book of Colossians chapter 1 verse 27. We make known to you the spiritual significance of altars. Amen. And in the process of making known to you the spiritual significance of altars, we were also commanded that we correct as well as rectify the myth, the ignorance, and the errors embedded in altars vis-a-vis the names of God. Ngamafishane bafowethu mathiwa siyishaya nje ngesizulu esidiphu. Namhlanje uNkulunkulu ke usithumile thina as the sanctuary, God Sanctuary Family Church. uNkulunkulu mfowethu usithumile namhlanje njengokwenjonga siphe yona for the year 2025. Lapho khona uNkulunkulu esibizele egunjini eliphezulu. Wasethi uNkulunkulu ithi God Sanctuary Family Church, phumani-ke nkalo zonke, umhlaba wonke, niyokwambulela abantu bami ngengcebo nangenkazimulo, inkosi yami, ngengcebo nangenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso neqiniso, omfihlakalo inguKristu Jesu ophilayo kubantu bami noyithemba futhi lenkazimulo yabo. Hallelujah. uNkulunkulu ke uthi njengokwalolu bizo oluphakemeyo esibize ngalo, asiphumeke namhlanje sizolungisa umsamo ngokwezwi lakhe. Hallelujah. So i-assignment yethu ke namhlanje against injongo uNkulunkulu asiphe yona for 2025 lesencwadini yabaseKolose. Hallelujah. Chapter 1 verse 27. Namhlanje sithunyiwe njengoba uNkulunkulu esambulele ehlanganeni kwethu last week
ukuthi kunento enikhulume ngayo yama-altare Pastor Twala God Sanctuary Family Church ekumele niyihlalusa yabona nichaze niveze niyambulela abantu bami ngoba kuningi ukudideka ngomsamo okukhona kubantu bami nasebandleni kuningi ukungazi ziningi imfihlakalo abantu bamabamba abangambulelwe ngazo ngomsamo ngoba abanye they think ukuthi umsamo angazi ngizoyichaza nje lesizwe lesihle ngoba abanye bethu asebekholwa bacabanga ukuthi even kwakusebenzisa lona igama elithi umsamo li wrong kanti umsamo uNkulunkulu wasambulela wona ngaphambi kokuthi kufike abantu negama elithi altare. Hallelujah. Umsamo ubuvele ukhona kithina umsamo kufuneka siwembuleke namhlanje sambulela abantu bakaNkulunkulu amaphutha sambule ukungazi sicorrect yabona sikwambule sikuveze mase siyacorrecta futhi sikulungise ukungazi abantu abanawo ngomsamo. Hence today we are going to preach and reveal the spiritual significance of umsamo. Siveza umsamo ngokwekamoya nangokwezi likaNkulunkulu mase senza njani futhi siyacorrecta silungise ukungazi silungise amaphutha abantu abawenzayo nabanawo ngomsamo. Hallelujah. Yona assignment yethu ke bafowethu le yanamhlanje ukuzolungisa umsamo. Amen. So ke ngiyacabanga ukuthi abazoqhubeka bahlale bayilalele lentshumayelo yilabo abanesibindi abangajaji masinyane ukuthi nango uthwala useyaphuma nanzo isanctuary siyaphuma esandleni isiyenza izinto ezi-abominable engahambisani noNkulunkulu. Kodwa ke mufuna ukuhlangabezana neqiniso mfowethu iqiniso lonke neqiniso lodwa eliphelele elingena philosophy phakathi okuyizwi the double-edged sword of the Spirit of the Lord njengoba liyilona. We beseech you siyakuncenga ngomusa kaBaba uNkulunkulu ukuthi uhlale ufunde whatsoever that was written before time was written for our learning and understanding, so that through patience and comfort we may comprehend the scriptures. Hallelujah. Asphilosophize la umbuzo esibuzayo sithi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe. Ngokolimi lanamhlanje sithi iBhayibheli iring lithini iBhayibheli. Thina ke sithi ithini imbhalo engcwele. Amen. Silungisa umsamo. So ke bafowethu ke ake siwavezeke amaqiniso ngamandla omsamo. Amen. The spiritual significance of umsamo, the altar. So ngokwembhalo ke ngcwele kufanele amandla omsamo mesiwaveza siwaveze indlela asebenza ngayo ebuhleni siphinde siwaveze amandla omsamo indlela angasetshenziswa ngayo ebubini. Hallelujah. Ingakho bafowethu kubalekile ukuthi izwi likaNkulunkulu uliqonde uli-understand like a double-edged sword. Yabona inkemba ebukhala inhlangothi zombili ehlaba yehlukanisa inhloko nesiphansi. Ungabi one-sided imumzalwane ube bukhali nganxanye njengomese. Hallelujah. Hlala phansi ufunde ummeme uNkulunkulu ummeme umoya kaNkulunkulu ukuthi akufundise akwambulele imfihlakalo. Deuteronomy 29:29 uDeborah 29:29
akwambulele uNkulunkulu imfihlakalo yezulu ukuze ungabi nokudideka, ungalahleki, ungaduki, udukiswa igebengu lezi philosophy. Hallelujah. Ezokudukisa nangeSigreek ungezwa lutho naye akazi lento ayikhulumayo ukuthi uthini. Amen. Let's lower our nets therefore deep as stewards of the mysteries of God. Asehliseni amanethi ke ethu bafowethu njengama stewards, the elect of God, the faithful, the available and trustworthy men and women of God. Abantu abathembekile, abantu aba-available, abahlale bekhona, like benikwe attention njengamasosha, belindele instruction kaNkulunkulu. Hallelujah. Abantu aba-trustworthy, okwazi ukushiya i-wallet yakhe inemali phambi kwakhe, ubuye imali yakhe isaphelele, ukwazi ukushiya ingane zakho kuyena ebandleni, ingabi khona eyodwa eriphayo nemithiswayo. Ukwazi ukudedela unkosikazi wakho aye enkonzweni yasebusuku, ngoba bathembekile labantu. Hallelujah. Now, ukuzele mfowethu singalahlekelani futhi singadukelani. Nawe futhi ungalahleki, ungasali ngaphandle. Ngiyacabanga ukuthi it's important ukuthi uma sokhuluma ngomsamo siqale nje siwendlalele umsamo ngokwezwi. Hallelujah. Uma sokhuluma ngealtari kumele siqale nje silindlalele ngokwezwi so that iqambe siyalichaza vele usune idea yokuthi ku wrong yini noma ku right ukukhuluma ngomsamo endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Mina njengomngoni, the Ngoni person, an African, ku wrong yini ukukhuluma ngomsamo wasekhaya lakithi kubaba uNkulunkulu? Noma kuzothiwa sengiphumile ekhonzeni uNkulunkulu khona sengibakhonza. So ukuze ungasalike ngaphandle mfowethu, singadukelani, singalahlekelani. Ake siqale nje ezwini, sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini ezwini lakhe. Hallelujah. Now, uma siya lapha encwadini yezenzo, siya ku chapter 7. Okuningi uzokufunda mfowethu ususekhaya. Amen. Uma siya encwadini yezenzo, siya lapha ku chapter 7. Mase siyofunda uverse 49. Imbhalelo liyasifundisa ke mfowethu ukuthi heaven is the throne of God. Izulu liyisihlalo sombuso kaNkulunkulu, and earth his footstool. Mase kuthi umhlaba ube isenabelo seinyawo zikaNkulunkulu. Amen. Ngiyacabanga ukuthi ku-important ukuthi mesokhuluma ngomsamo sichaze lokho. Hallelujah. Ngoba sifuna ukubheka ukuthi uthini uNkulunkulu ngomsamo. Hallelujah. Uyena uNkulunkulu wasenza saba nje. Uyena futhi uNkulunkulu wasiletha kulomhlaba. Uyena futhi owasifundisa ngomsamo according thina to okhokho nogogo bethu. Ngoba nabo abebekwenza babekufundiswe ababekhona ngaphambili. Hallelujah. Thina sifundiswanga iBhayibheli ngomsamo. iBhayibheli lasifica sivela umsamo siwazi. Hallelujah. Kunaloko iBhayibheli lalethu ukudideka ngomsamo. Ngoba kuneyinhloso ezithile zezigebengu ezithile ezalisebenzisa iBhayibheli, zalishintsha ukuze ifezekise inkanuko neimfundo zazo. Hallelujah. Yingakho nencwadi baze bayilimita zabo 66. Base beyiqamba ukuthi iBhayibheli. Kanti muye embhalweni emdala, the Septuagint, the Red Sea Scrolls, the various Vulgates, the Sefer. Uyakwazi ukuthola ukuthi hayi man, even the Deuterocanonicals,
the apocryphals, uyakwazi ukuthola ukuthi hayi amanye amaqiniso awasuswanga ngala ayiswa ngale. Haleluya. Ashiwa ngala kwasekuvezwa lokho. Kodwa sikho ke lapho namhlanje sifuna ukwazi ukuthi uthini uNkulunkulu ngomsamo. Now, uma sesivumelana abafowethu ukuthi incwadi yezenzo chapter 7 verse 49. Haleluya. uNkulunkulu uthi izulu liyisihlalo sobukhosi bakhe. Mase kuthi umhlaba uba isenabelo seinyawo zakhe. Ngenxa yokuthi ke thina siphiwe ubuhlakani ngoba samsaba uNkulunkulu. Ku-easy la ukuthi kusheshe kuvele kithina ukuthi indawo uNkulunkulu abusa kuyo ikuphi. Haleluya. Ngoba imbali yasithethe isihlalo sombuso kaNkulunkulu sikuphi? Sisezulwini. Ukusho ukuthi uNkulunkulu indawo ahlala kuyo nabusa kuyo ukuze abuse thina ikuphi? Haleluya. Isezulwini. Mahodimo. So ngaleyo ndlela uma thina sifuna ukwazi ngama-whereabouts kaNkulunkulu. Haleluya. Kufuneka sibhekise kuphi? Ezulwini. Haleluya. Now, uma ke mfowethu suwehla usuye encwadini ke yani yesambulo, Revelations. Uya ku chapter 8. Mesubuka uverse 3. Nkosi yami. Uma uya lapho ku Revelations chapter 8 incwadi yesambulo, Chizona. Chapter 8 mesubuka lapho ku verse 3 kuyezansi. Uzofunda ukuthi kulo lelizulu uNkulunkulu aphila abuse kulo nesihlalo sobukhosi sokubusa kwakhe esikulo. Uyazivezela uNkulunkulu mfowethu ngompostoli, uyazivezela uNkulunkulu ngomprofeti, uyazivezela uNkulunkulu la ngobani? NgoJohane. Haleluya. Uma emnika isambulo uJohane uthi uma ngiphakamisela amehlo ami in the vision uNkulunkulu anginika yona endabeni eziphathelene ne-spiritual significance of the altar, endabeni eziphathelene namandla omsamo ebubili nasebuhleni, uthi kulo lelizulu uNkulunkulu esihlalo sakho esikulo, kulo lelizulu uNkulunkulu akulo ukubusa umhlaba nezulu, phambi kwesihlalo sombuso kaNkulunkulu, phambi kwesihlalo sombuso kaNkulunkulu there is an altar, kunomsamo phambi kwesihlalo sombuso kaNkulunkulu, kunomsamo lapho wegolide. Imbali engcwele uthi lo msamo wegolide uhlala uvutha phambi kwaNkulunkulu. Haleluya. Ingelosi zihlale zokuphembelela zokuphemba ukuthi ungacishi. Haleluya. Now kulo msamo ke mfowethu wegolide ophambi kwesihlalo sobukhosi kaNkulunkulu, imbali engcwele ithi yonke imikhuleko yama-saints, yonke imikhuleko yabazalwane, yonke imikhuleko yabakholwayo kuNkulunkulu nabamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, mfowethu umikhuphuka. Haleluya. Kuyinyohela bayeshu iyamahodimo mikhuphuka inyukele ezulwini, mifike ezulwini iyaqoqwa mfowethu ihlanganiswe, it becomes gathered together. Haleluya. Meseke mfowethu ifakwa emsamo kaBaba uNkulunkulu ovuthayo wenziwe negolide. Haleluya. For a sweet smelling aroma. Ngoba uma sihlanganisiwe ke lemkhuleko mfowethu yabakholwayo nabamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, yasifakwa emsamo kaNkulunkulu wegolide, mase ivutha ndawonye mfowethu, mase kuphuma iphunga elimnandi elenza uNkulunkulu athathe inqumo ethile. Haleluya.
athathe inqumo ezithile uNkulunkulu ngami nawe nangathi njengabantu bakhe. Hallelujah. Uyawazi uNkulunkulu ukuthi athi isinqumo esesithathile ukuthi ngizolibhubhisa izwe noma ngizobhubhisa lomndeni, kodwa ngenxa yemkhuleko mfowethu yabakholwayo imikhuphuka iyohlanganiswa together ndawonye, mesifakwa ingeniswa lapha kumsamo kaBaba uNkulunkulu, mesivuthi ikhipha iphunga elithile. Lelo phunga liyakwazi ukuthi uNkulunkulu limenze ayiguqule ingqondo yakhe. Umsamo ke lo ipower yomsamo. Hallelujah. Ipower yomsamo ikwazi ukuguqula izinto, it can alter izinto. Ipower yomsamo ikwazi ukwenza izinto, ikwazi ukuzenza izinto. You can make or break things ngomsamo. Hallelujah. And bayibona lento khokho bethu, bayibona lento gogo bethu, bayibona lento emandulo. Hallelujah. uNkulunkulu wayiveza kubo ngabaprofeti, wayiveza kubo ngamaphupho, wayiveza kubo ngembono. Hallelujah. Wabafundisa ngomsamo. Hallelujah. Ingakho bafowethu yilelo nalelo khaya linomsamo, ngoba siyawazi ukubaluleka komsamo, siyawazi futhi amandla omsamo ngokwekamoya. Hallelujah. uNkulunkulu usambulele. So ke namhlanje mfowethu uma sikhuluma ngomsamo, akuyona nje into esizakhela yona. We are not fabricating anything. Hallelujah. Kodwa iphethini yethu siyithatha kuphi? Ezweni likaBaba uNkulunkulu naye okunomsamo phambi kwakho, la yonke imsamo yabantu bakhe ihlanganela khona. Hallelujah. Khumbula ukuthi amandla omsamo mfowethu ayasebenza ebubini, ayasebenza futhi ebuhleni. Hallelujah. Ngamafishane siqonda ukuthini lana? Siqonda ukuthi umsamo onobuNkulunkulu nokaNkulunkulu ngeke uzufane nomsamo onobusathane nobubi bukaSathane. Hallelujah. Ingakho ke mfowethu, uma umuntu elwa nomsamo wakho ngomsamo alwa kuwo, there is no way wena ongakwazi ukuthi win that war, uyiwine leyo mbi alwa nayo ngawe, sebenzisa umsamo kuwe. Uma wena ungezukuyilwa nawe ngomsamo ubheke kuye. Hallelujah. Ngeke ngisho ngafasta, ngisho ngenzani, but umsamo uliwa ngomsamo. Umsamo ulungiswa ngomsamo. Hallelujah. Ingakho wale uphembelela uSathane wakho umsamo, nathi siyahamba siye kowethu uNkulunkulu. Amen. Siyahamba nesiye kowethu uNkulunkulu, bese sithumele izikhalo zethu, sithumele bafowethu inkinga nenhlupheko esibhekene nazo ngenxa yokuba abantu abasenza bona la emhlabeni. Mesifika lento uNkulunkulu athi uNkulunkulu meyishisa, mesethatha inqumo. Uma lezi inqumo ayithathayo ufuneka ayibhekise lo msamo wokubi, uNkulunkulu uzoyibhekisa kuona lo msamo wokubi, awushaye lo msamo awuchithe. Hallelujah. Angazi ngane zakhe noma niyayilandela yini lento, ngoba ukuze ungasali ngaphandle asiqale sikuvezele ukuthi mesikhuluma ngomsamo, hayi ngoba ke sekukuthi sesiliyekile ukholo. Hayi, sikhona phakathi okholweni, kodwa siyawuhlola umsamo manje ngoba uNkulunkulu nangezwi lakhe. Amen. Imsamo yethu sizoyichaza le.
Imsamo yethu esiyenzile nesiyakhile la emhlabeni uma siyakhele egameni lika uNkulunkulu, uma imsamo yethu ikhanda layo, the king and the head of imsamo yethu unguKristu Jesu, yazi ke kusukela namhlanje ukuthi konke sikwenza kule msamo yethu kuyakhuphuka ke mfowethu kuyongena emsamo omkhulu kaBaba uNkulunkulu, bese kufika kusha kukhipha iphunga elizoba ukuthi uNkulunkulu akhiphe isiqhulu. Hey, kwasha. Amen. Now that you understand, now that usuyawuqonda ke bafowethu umsamo ukuthi hayi ekungazini kwakho ubucabanga ukuthi sesishintshile ukukhonza uNkulunkulu, sesikhonza basibamba ngedlozana, hayi. Sizokufundisa namhlanje ngokubaluleka kwezikamoya, ngamandla omsamo, nokubi komsamo uma lo msamo ungenayo uNkulunkulu phakathi. Hallelujah. Ake sithi sink our teeth ke bafowethu. Yesilunga ke manje sifafune. Sithi bite the solids of the heaven. Amen. As we unpack the altar. Suhlaziya suhlola suqhubungula umsamo. Hallelujah. Now indlela elula ke mfowethu for you and I to understand the altar. Indlela elula for mina nawe ukunderstand mfowethu umsamo. Ukuthi siqale siwuchaze nje umsamo ngokwezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Uchaze so that even nalabo abasebasha ekulaleleni uhlobo olunjena leyintshumayelo ezidiphu bangalahleki bangasali futhi ngaphandle. Amen. Now umsamo ke mfowethu, the altar is, according to the scriptures, it is more than just a pile of stones. Hallelujah. Umsamo ke mfowethu uma siwutracer siwulandela from umongo wawo, umsuka wawo, awona nje ingxubevange yokuqoqwa kwamatshe aqoqelwe ndawonye ukuze abe yisymbol yokuthi kunomsamo la noma kune-altare la. But the altar bafowethu is evolving with time. Umsamo uyaguquka, uguquka uhambe nesikhathi. Hallelujah. Yes, siyavuma. There was a time umsamo kwakuqoqwa kwamatshe aqoqelwe ndawonye as isayini nophawu oluthile umndeni owavumelana ngalo ukuthi lelu phawu kuzomela silwenze isikhumbuzo. Hallelujah. Ukuthi lokhu kwenzeka, lokhu kwaphumelela, lokhu sakuwina silwa impi ethile. Hallelujah. Bese bevumelana ke beqoqa. But ke ngenxa ukuthi ke umsamo bafowethu uya-evolve, uyaguquka with time. Esikhathini sethu sanamhlanje siubonile umsamo uguquka from ukuba amatshe nje aqoqiwe ndawonye aseba uphawu, noma kusaqhubeka kwezinye indawo ukuthi kuqoqwa amatshe abekwe ndawonye bese kuba uphawu lalowo mndeni noma lalelo lizwe ukuthi thina elethi altare salakhela la. Isizathu sokuthi sakhele i-altare la kwakuyilesi ngoba sasifuna ukuthumela either kuNkulunkulu noma kuSathane imkhuleko nezifiso nezidingo zethu. Hallelujah. So ke namhlanje siyawabona ama-altare, siyayibona imsamo namhlanje uthola umsamo uevolvile waguquka waba yini, waba yi-monument. Hallelujah. A monument. La eSouth Africa siwuboniswa siyawabona ama-monuments ngoba siyizwe thina elalibuswa ngaphansi kombuso we-apartheid ucalucalulo. Maningi ke namanye amazwe e-Afrika. Hallelujah. Anama-monuments emuva lawo of their past. Hallelujah.
Siyawubona eminye imsamo iguquka iba ama-statue. Yabona? Izinto eziqoshiwe mfowethu, ngisho ngathi walina kanjani, kudlula iminyaka emgakanani, azicracky azenzeki lutho. Itshe zakhiwe ngalo, ungazi ukuthi sometimes luyiporcelain. Hallelujah. Ziclean. Amen. Ngiyacabanga ukuthi wena njengesakhamuzi sala eSouth Africa and in Africa in your home country, kune-statue zombuso omdala ombusa okwathi mengene evumelwaneni nohulumeni omusha wangaleso sikhathi kwavumelwana ukuthi zingabhidlizwa lezi ngoba bebengenaso isambulo sokuthi ama-altare, imisamo iyakwazi ukuba ama-monument, iyakwazi futhi ukuba yini, ukuba ama-statue. Hallelujah. Kube indoda ethile eyakwazi ukuthi ifezekise iy'nkanuko ney'dingo zeqembu elithile labantu abathile phezu kwabanye abantu. Mese leyo ndoda yenziwe i-statue, yenziwe umsamo, yenziwe i-altare ukuthi mebelibheka kuvuka amaminithi yokuthi sila nje ngenxa yalo. Hallelujah. Umsamo mfowethu uyakwazi also ukuthi upreserve. Umsamo uyakwazi ukuthi wakhiwe njengesikole ukuthi thina ezethu izingane ziyofunda la endaweni ebizwa ngegama elithile. Hallelujah. Kusho umsamo. Enubone ngempela izingane eziphuma kulomsamo othile ziyaphumelela. Kwesinye isikhathi ubone ukuthi izingane eziphuma kulomsamo othile wesikole ayikho neyodwa evela ngisho ephepheni meyiphuma ama-results ka-matric. Hallelujah. Ngani kufuneka sibheke amandla omsamo mfowethu, the spiritual significance of umsamo. Abanye benu namhlanje njengoba beyilalele le nkulumo uzayibuza ukuthi awuyazi, I wonder why njalo ngihlale ngiphupha ngothisha othile owangifundisa esikoleni esithile. Kanti engazini wakho wangena kuleso sikole ungazi ukuthi sesiphendulwe umsamo. Abantu abathile abayihlakaniphi ukuze lesi sikole siproduce into ezithile kuphela. Hallelujah. Ingakho nje mhlambe nasesikoleni ukuphasa kwakho kungabanga kuhle. Saze sacabanga ukuthi hayi mhlambe uyisilinyane esithile ingqondo ayisebenzi, kanti kwakufuneka sihlele siye emsamo siyobuza kuNkulunkulu emsameni wakho sezulwini ukuthi akuvakashe uvakashele lesi sikole. Le ngane from e-primary ibikade ikwi-top 10, ikwi-top 20, iphasa kahle, kodwa inede yafika kulesi sikole waqala baduma upotiyana, izinto zaqala zangahlangana. Saze sacabanga ukuthi ingane isiphukuphuka iziduphunga, kanti hayi mfowethu kumele before sijaji ingane sivakashele emsamo, siyokhuluma emsamo ukuthi simbonile lo mntwana enza kahle, sekwenze njani manje njengoba esela. Hallelujah. Kungenze ukuthi lo msamo lesi sikole akuso siwumsamo, and even negama laso lesi sikole kungenze ukuthi yena limkhiphela ngaphandle alimbali kubantu ababalwa ukuthi bangafunda kulesi sikole, ngoba the time sakhiwa kwakhulunywa emsamo waso ukuthi lesi sikole kuyofunda izingane zebala elithile noma zesizwe esithile kulona kusona. Hallelujah. Amandla omsamo mfowethu. Uyakwazi umsamo futhi uku-evolve uguquke ube yisibhedlela. Hallelujah. Uyakwazi umsamo futhi uba yisibhedlela. Kunezibhedlela mfowethu ngakini kusabusa abantu abathile. Zazi number 1. Wonke umuntu wayekhiwa megula bheke kusona leso sibhedlela ngoba kuyaziwa ukuthi uzobuya. Kusaphethe abantu abathile ababekhuluma nemsamo yabo kube nempumelelo emsamo abayakhile nabayicelebrateayo. But ever since
kwaphatha uhulumeni wakho. Lo msamo lo usuphenduke waba indawo ekuthiwa muyiswe esibhedlela esithile guaranteed awubuyele ekhaya uphila wena ubuyiswe isidumbu. Hayi bafowethu asiwakhuluma amaqiniso. Hallelujah. Asiwakhuluma amaqiniso. Kunendawo ekwathi kusabusa abantu abathile ababeyihlonipha imsamo yabo. Wawuthi moya kuzona ubuye uphila kodwa ngoba basekho sebeyiphendulile imsamo usungena khona ungabuyi uphila. Hallelujah. Hey Nkosi yami, the spiritual significance of umsamo mfowethu, ukubaluleka kwamandla omsamo kweyikamoya ebubini nasebuhleni kumele sikwazi lokho. Hallelujah. Angeke mfowethu sivele nje sikwehle ngenhla ngomsamo singakufundisanga ngawo. Singamane sispend isikhathi ekuchazeni umsamo kunokuba sijaha ukukunika amagama emsamo. Abantu abathile abanika amagama emsamo bona uNkulunkulu ayihonorisha. Niyabasebenzela imsamo abayakho. Hallelujah. Umsamo futhi uyakwazi ukuthi ube yithuna. Uyakwazi umsamo nokuba umuntu ohamba ngenyawo ezimbili. Hallelujah. So these ke mfowethu are the dynamics. This is the evolution ukuguquguquka komsamo ezisiphila njengabantu. Hallelujah. Kuningi mfowethu singakusho kodwa ke okunye sizokushiya kuwena ukuze uthi umuhlezi noNkulunkulu wakho mfowethu ubuza uthi uNkulunkulu uthini kimi ngomsamo. Ngiyabonga ngaleli bandla ekuthiwa isanctuary olethile kimi ukuthi lingivezele izinto ebengiyose ngiyongena ethuneni ningazazi. But today ngenxa yomono nawo ngami wena Jehova ungivezela ngomsamo. Mina bengilwa nomsamo, against umsamo ngoba ngitshela ukuthi abantu abakhuluma ngomsamo ngabanemsamo abanabo ubudlelwane nawe wena uNkulunkulu. Hallelujah. Kanti hayi futhi ngoba ubungafundisiwe ngendlela yakhona ngokwezwi. Kunendlela ekufanele ufundiswe ngayo ngomsamo. Hallelujah. Ingakho umsamo mfowethu sithi siwubuke as a place indawo where the Spirit of God dwells, a habitation of the Spirit of God. La hlala khona imimoya. Hallelujah. So uma wena umsamo wakho kungaNkulunkulu, umoya ophilayo lobusa kulowo msamo okaNkulunkulu. Umsamo futhi mfowethu sasambulelwe thina ukuthi umsamo uyi-revival, total revival. Yabona la uya khona isimo singaginyisi mathe, la uya khona izinto zimapeketwana. Kodwa uma umbusi nobusa umsamo wakho kunguNkulunkulu, kunguKristu Jesu, uya kuwo umsamo wakho mfowethu izinto zimapeketwana ayibhekele, but masubuya ubuye izinto zonke sezikwi-order seyiqondisiwe zaqonda. Hallelujah. Ngoba ufike wena emsamo wakhuluma noJehova wayibika indaba yakho. Asukhuphuka mfowethu umkhuleko wakho wayemsamo phambi kwesihlalo sombusi ubaba uNkulunkulu. Hey Nkosi yami, wasumixwa nokholo, kwasekuphuma iphunga elimnandi. uNkulunkulu wakukhumbula uNkulunkulu esezulwini lakhe. Hallelujah. Wakukhumbula uNkulunkulu esezulwini lakhe nendlebe yakhe mfowethu wayithuna again ukuthi kulalele izwe ukuthi uthini. Neso lakhe laqala mfowethu lakubuka ngenye indlela esezulwini lakhe. Waseqala uNkulunkulu ekuphendula. Ngani uye endaweni la engeke akwazi khona ukuziba, uye emsamo kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Owakhelwe phezu kukaKristu Jesu. Amen. Imfihlakalo ke mfowethu lezi uNkulunkulu ngenxa yokubona nawo ngawo angafuni ukuthi uziyongena ethuneni ungazazi. Hallelujah. Kungenzeka ke mfowethu
ukuthi uyayibuza njengamanje. Kungenzeka ukuthi u-excited ujabule. Kungenzeka futhi ukuthi usadidekile kancane. Kungenzeka ukuthi unembuzo ethile khona ngaphakathi kuwe ukuthi ima kancane imanyana Pastor T. Emanyana God Sanctuary Family Church. Hlalusa mfowethu. Awucacisa uyibeke bhale into ibe icace. Njengesinqesesele mfowethu. Just go deeper, Pastor T, and explain what is it that Him, the Spirit of Truth, wants us to learn, wants to reveal unto us. Yini le umoya kaNkulunkulu afuna usambulela yona ngomsamo. Uthini manje umuntu umsamo uyakwazi ukuguquka. Umsamo is able to revolve into a monument. Umsamo, the altar is able to evolve into a statue, into a school, into a hospital, into a grave, and into a walking person. Please, don't lose us here, Pastor T. Don't lose us. Don't leave us behind. No one's showing up on the Sanctuary Family Church. Kalusa, deeper manje. Sifezela usambulele. Ngoba vele assignment yethu bafowethu. I-assignment yethu is to make known to you. Hallelujah. Ukuthi sinambulele sinazise ingcebo nenkazimulo yemfihlakalo yensindiso neqiniso enguKristu Jesu ophila kini noyithemba lenkazimulo yenu. Now, to understand the evolution mfowethu ye-power, uku-understand ubunguqunguqu nokuguquka komsamo namandla omsamo ekubini nasebuhleni. Ngiyacabanga ukuthi kubalekile ukuthi ke sivezele ama-example, senze ibonelo. Hallelujah. Ukuze ungasali ngemuva. Now, ibonelo sizozenza ke bafowethu njengebandla. Ibonelo kakhulukazi thina ama-Afrika in the continent ebizwa nge-Afrika. Omuva lethu ngaphambilini saqolwa saqhagwa yihambi eziphuma kwamanye amazwe. Hallelujah. Zase zisibusa. Ngiyacabanga ukuthi important ukuthi mengichaza umsamo nguchaze ngobubi obenziwe abantu abafike bakha imsamo yabo la ezweni lethu eAfrika base benza thina ukuthi sikhahlele imsamo yethu. So ke bafowethu ngizothatha nje i-example yezwe mina engiphila kulo, iSouth Africa. iSouth Africa yona yaqolwa yaqhagwa ababusi babelungu, ababusi bamaJalimane abafika nabo bakotela kubabusi babelungu. Hallelujah. Mase kuba ababusi bamaDashi ahlangana namaJalimane base bakha isizwe esibizwa ngamaBhunu. Amen. Base beqhamuka nenhlobo yombuso ke bona amaBhunu amaJalimane namaDashi awubiza ngani ngeapartheid. Hallelujah. Now lezi zizwe ke bafowethu uma ziqhwaga umhlaba wethu mase ziqhwaga umnotho wethu. Zathi uma ziwuthola umhlaba, zathi futhi meze uthola umnotho wethu, zase zenza indlela yokubonga uNkulunkulu wabo. Hallelujah. Ukuthi siphumelelile eqhwageni umhlaba, saphumelela futhi ekuqhwageni umnotho kwalabantu esibafice bephila la. Ngaleyo ndlela base bakha ama-altare, bakha imsamo la eMzansi. Hallelujah. Lemsamo yaqala ngokuthi ekuqaleni kwayo endaweni ezithile kunamatshe aqoqelwe ndawonye.
meyakhiwa lemsamo lama-altare abaya kuyo bayobonga, abaya kuyo beyoncenga bancenge futhi uNkulunkulu wabo ukuthi angayeki aqhubeke nokubenza babuse phezu kwalabantu, the natives, imsinsi yokuyimilela abayifice kuleli lizwe Africa and South Africa. Hallelujah. With time ke bafowethu imsamo ya evolve yaguquka from amatshe yaba ama monument. Hallelujah. Ngizokunika nje example ese head office yomsamo yawababusi bamaBhunu ePretoria. Amen. Okuyiyona headquarter yemsamo yawo onke amanye ama province aye-4 ayekhona ngaleso sikhathi. Hallelujah. Kune monument yomsamo ePretoria ebizwa ngani ngeVoortrekker monument. Okuthi mebe yakhona befike beyibuka iVoortrekker kuhlengezela inyembezi mebebheke emuva mase beshona phansi ngamadolo benza ama sacrifices kwiVoortrekker mase bekhuluma noNkulunkulu wabo owabanika impumelelo phezu kwaba natives abantu ababafica bephila kulelizwe amandla omsamo lawo. Hallelujah. AmaGreek ke lento ayibiza ngani ngeHellenism. Hallelujah. IHellenism mfowethu isystem lapho khona wena oyisihambi nomfiki endaweni yabantu abathile uya kwicontinent nezwe elithile elinabantu abaphila kulo mase ufike ubadayisela usiko lakho, ubadayisele nendlela yokuphila. Hallelujah. Ukuze kwenze njani ukwazi ukuba ne-control ne-influence over bona. Hallelujah. So mayifika kihambi mfowethu esayibiza ngamaBhunu thina zafike zasihellenizer. Hallelujah. Zasihellenizer sasesishiya okwethu sathatha okwabo. Hallelujah. Now uyayibuza ke mfowethu ukuthi iHellenization yenzeka kanjani? Sizokuchaza nalokho. Amen. IHellenization ukuziphelele uyenza ngokuthi wenze njani? Ngokuthi uthi fund ukhokhe izakhiwo ezobizwa ngamadoroba. Amen. Now once kwakhiwa amadoroba ama-natives imfinsi yokuyimilela elifice iphila kulezi ndawo isystem ye-Hellenization yenza ukuthi bahale ukuze kule ndaweni kuzona ngoba niza nezinto abangazazi eindaweni zabo mase yaqala kamadoroba eba yindawo zokusebenza bayeke ukulima bayeke ukufuya bayeke yonke into bese bephuma bezofuna imisebenzi kinina. Hallelujah. Ngaleyo ndlela ke mfowethu idignity isithunzi somuntu oyinative siyaqala sehle from ukuba umnumzana oneyinkomo, umnumzana onomhlaba, umnumzana onamaplaza, umnumzana olimayo aphume eze azofuna umsebenzi abe isigqila sesifiki. Hallelujah. Isystem le ikhandwa kanjalo. Kodwa imenyezwa kuphi? Imenyezwa emsamo wesifiki. Ukuthi sinike impumelelo ekutheni sakha amadoroba kule ndawo ukuze baphume endaweni zabo zokuhlala beze kithina bazosikhonza ngokuthi basiseve. Bafuna imisebenzi kithi. Baphinde futhi umsamo wabo batshele ukuthi ukuze nibaphathe labantu you must start minting money. Kufuneka niqale manje niproduce imali nibhale. Hallelujah. Nenze ama institution ezakhiwo ezoprinta zithi mint imali. eSouth Africa ke mfowethu leso sakhiwo sabizwa ngani ngeSouth African Reserve Bank. Lento ayiqhamuki kumuntu iqhamuka imenyezwa emsamo. Ngoba umibizwe emsamo
The only way ongalwa nayo ukuthi nawe ube nomsamo ozoyabolwa nalomsamo kuwo. Ulwa ngomsamo umulwa nomsamo. Awukhulumi nje. Hallelujah. Awukhulumi nje wehle wenyuka. No, uya emsamo ufuna kube nomsamo nawe. Ngoba vele nabo ukuze imsamo yenu bayibuze bafika neyabo imsamo yagibela phezulu yenu imsamo. Hallelujah. Nanka ama monuments. Nazi iteshi igcwele la. Ibhedlela, ikole. Kuningi esingakubala. Konke kumenyezwa imsamo, kuyimsamo futhi yabo. Hallelujah. Ukuze ke bafowethu imsamo yabo iphumelele phezulu kwemsamo yethu abayifica sinayo la. Baqala futhi benze njani? Batraina the natives, batraina abantu abayimsinsi okuyimilela, insizwa nobaba. Bala kule ndawo ebizwa ngeSouth Africa eMzansi, babatraina ukuthi baba amasosha. Amasosha angeze ukuvikela abantu bakubo, kodwa azovikela bona nama interest abo. Ngaleyo ndlela amasosha avikela imsamo yabo. Amasosha akhiwe ngabantu bethu ukuthi baphendukele thina. Uma sithi siphakamisa imhlwela sifuna ukulwa kube yibo abalwa nathi belwela ukuvikela laba ngoba imsamo isikhulumile. Hallelujah. Ukube nathi mesilwa siqala emsamo oqala before silwe nabo, ngabe yonke lento esibona yenzeka yenzeki. Ngoba ngabe kulwa imsamo manje. Umsamo othi umsamo bese kubonakala ukuthi obani ababiza uNkulunkulu okuyena yena. Kodwa thina sibhizi basinika ifilosofi asikhulumi from umsamo bona baye emsamo uma bekhuluma. Hallelujah. Bathe besuka lapho imsamo yabo yathi labantu banosiko olu strong, labantu banobuntu obu strong. Ngaleyo ndlela umsamo wasuthi siqhamukani nesystem manje ezofanda arts and science. Hallelujah. Qhamukani ke manje nemali ezofanda ini amasiko neze science. Hallelujah. Baqala ke manje njengoba ubona kunama heritage days la kule country which is called South Africa and Africa at large. And the countries which during settlement and negotiations did not look at the spiritual significance of the altars of these people, then they considered that their symbols must be kept, unaware ukuthi these symbols ziyimsamo. Ngenkathi kukhulunywa negotiator ezala ngaphakathi ngenxa inhliziyo zazezinhle zavuma ukuthi hayi ngoba vele senila ngaphakathi siyavuma ukuthi hayi ke ipower siyayithatha, kodwa ke imsamo yenu, statues, monuments, hospitals, schools, clinics, etc. Angeke sibhidlize. Engazini kwabo kwangenwe ivumelwaneni. Ingakho ke mfowethu la eAfrika noma ungayipacifya wena uyinika isithipha idamu uyikhohlise uthi uyabusa. Ukubusa kwakho kuvunyelwe imsamo yalabantu ukuthi ungayithatha ipolitiki leyo ukuthi mukuyona eqaleni uboshwe. So sebeyakuvumela ke manje i-political freedom of association. Usungajoyina noma iliphi iqembu olithandayo, ugqoke nesikipa salo, ukhulume nangale idlangalaneni. Hallelujah. But economic power and land ayikho ezandleni zakho. When ujajuliswa yini i-political power of affiliation, ujajuliswa amandla epolitiki okuyikhethela iqembu.
ongahambisana nalo uzulivotela. Kodwa amandla bathi mebeya kuma-altare abo, bathi mebeya kwimsamo yabo, kwavela ukuhlakana okunzima kwimsamo yabo yobubi, yokuthi banikene amandla epolitiki, but umnotho nomqebo nezwe ningalidedeli. Ngempela sajabuliswa yini i-political power of affiliation. Uyawabona amandla omsamo ukuthi umuntu obubi umsamo uba ruthless kangakanani. Uyawabona amandla omsamo. Umsamo is ruthless mfowethu. Ingakho umulwa nomsamo ulwa nomuntu olwa nawe ngomsamo, akufuneki ube diplomatic, akufuneki ube umuntu understandayo nonenhliziyo enhle. No, because umsamo will mess you. Ruthless, I understand, the pitbull, igloomy ngadedeli. So kufuneke nawe ke mfowethu apply the same strategy ngokuthi ubuyele kwakho umsamo bese ufika uthatha amandla emsamo wakho. Bese imsamo ke iyalo, bese kubonakala ke ukuthi umuphi umsamo namandla. Umuphi umsamo onoNkulunkulu onamandla. Yikho ke bese sichaza ke mfethu imsamo, siwachaza ama-altare, size sichaze namagama awo, uzobona amandla omsamo umuntu uNkulunkulu ukuthi angakanani. Kodwa wena mongena emsamo, usathane nje uba i-walk in the park yeah. Uyehlwe enyuka nje, usehla senyuka, abafazi namadoda. Hallelujah. Usehla senyuka, umlabalaba. Shango sehla senyuka umuntu. Ngoba unamsamo, ugcina ngokukhuluma einkundleni zokukhuluma, WhatsApp, Facebook, etc. Awunamsamo man. Ulula. Umuntu oqhamuka emsamo ekubuka ngisho ngathi una 3 years, uvela yitshela mina ngimshalo baba lo, ngiyamhlula futhi lo baba. Ngani umsamo aphuma kuona, umnika igunya lokucabanga nokukhuluma kanjalo. Wena unamsamo wena. Ingane encane yesifiki ikubhuka ivela itshela ukuthi hello, buka emalokishini manje. Even our own brothers coming from other African countries, bathembe befika la kule country yethu South Africa, bafike bakhe imsamo. Baphethe manje itole emalokishini. Sithenga kubo, asinamsamo manje. Asinamandla, asinandawo esikwazi ukuya kuyona siyo invoke i-decision ezophuma kuba uNkulunkulu wethu ithi yes noma no. Hallelujah. Sina ngokukhuluma emajointini abo futhi. Okuyibona abasidayisela utshwala, olale ngathi uzovuka kanti ngeke uphinde uvuke. Kubi man. Ibandla lilele ubuthongo zwi, ibhizi lidla imali zabafelokazi, nezimali zeqolo, nemdende yogogo. Kuyonakala ezweni. Silele ubuthongo. Sikhompyutha nge-sound system yebandla, sikhompyutha ngama-uniform. Ingqondo kwathina sinayo, kodwa sithi sihlakaniphile ngoba siyabazalwane. Sine-wisdom, ayikho leyo nto, awuna wisdom. Hallelujah. Usithengaphi isinkwa wena? Usithengaphi? Awuna altar, awuna msamo. Yila funa sihlehleke siqale khona thina njengebandla, sivuse phansi indaba yomsamo ukuthi labantu laba abathembe befika bezokwakha imsamo yabo la ngaphakathi. Bathi bebefika basidehumanize. Yabona? Salahlekelwa idignity, uqotho, salahlekelwa isithunzi. Ngoba bathi mebesifica bebona amandla emsamo yethu, baqala bathi hayi man, idemonic lento enyenzayo, amademoni. Hallelujah. Babuka indlela esigqoka ngayo, kwathiwa amademoni agqoka kanje uma eya kwabo wabo uSathane. Hallelujah. I mean, look at you. When you look at beauty,
uma ubuka ubuhle istandard osebenzisa sobuhle as an African isiphi ingakho namhlanje sisamile silindile ukuthi one day nathi sibe ne pageant, an African beauty pageant. Hallelujah. La ubuhle bakhona sizobuka ngezibuko zase-Afrika. Sithi ayintombi le, indoni yamanzi le, Mpumalanga Sikothe lo. Hallelujah. Ngiyathela ngabantwana lo muntu. Hayi ama-ironing board lawa ngenazinto. Uxolo kuleyo ndawo bathi iqinisa silikhuluma. Hallelujah. Uyibonile wena on Heritage Day ukuthi ubugqokeni. Kade ugqoke inwele ezithengiwe. Wasushuqula iduku phezukwazo. Walwa nomsamo wakho wena umuntu ngendlela ogqoke ngayo. Kwaba ne conflict in the realm of the spirit kwekamoya ukuthi kahle kahle ubani wena. Hallelujah. Kumanje uyableacha njengoba ngikhuluma nje. Ngani usudayiselwe iconcept yobuhle ukuthi ubuhle kufuneke define along the lines zokuba mhlophe. Yiwo usuthenga nezinwele zakho. Hayi man. Asulungisa umsamo bafowethu. Subuyisele uNkulunkulu. Sithi mesikhuluma emsamo yethu, iqoqani inkulumo zethu iphakameze kubaba uNkulunkulu, ziyongena emsamo wegolide kababa uNkulunkulu bese ifika khona zishe ndawonye ukuthi ayakhuluma amanguni, ayakhuluma ama-African emhlabeni owanike wona, ayakhuluma amanguni, ayakhuluma ama-Afrika emhlabeni onothile Jehova owanike bona, wabapha imvula, wabapha ulwandle, wabapha igolide, wabapha idayimane, bayakhuluma abahlangene, bakhuluma ngezwi elilodwa and ithi misha lento mesiba yi-sweet smelling aroma ibe yiphungela imnandi uNkulunkulu bese kuphuma isinqumo kuNkulunkulu yokuthi hayi i-restoration isifikile. I'm restoring the dignity of abantu bami. I'm restoring umhlaba Hepzibah. Hallelujah. I'm restoring umhlaba Beulah. No longer shall izwe labo ukuthi walikwazi ukuproducer libarren linyuba. No. Khuluma ubaba uNkulunkulu manje. Hallelujah. Asihlanganeni bafowethu. Siphindele emuva emsamo. Siyokhuluma nobaba uNkulunkulu emsamo. Sithumele bafowethu izikhalo nezimfuno zethu. uNkulunkulu uzothatha isinqumo. Ayikho futhi into angayenza ngoba kuyisystem yakhe ukuthi mezisha lezinto zethu emsamo wakhe wegolide. Isinqumo noma kanjani sizophuma. Hallelujah. Ingakho-ke mfowethu uma siuchaza umsamo siubiza ngokuthi umsamo is a spiritual transaction. Umsamo mfowethu ufana nendawo ehweba ngokwekamoya. Hallelujah. Spirit to spirit. Msamo to msamo. Adlalwe msamo bafowethu. Buku ukuthi nenzani bekushoniwe. Nize nibe nezinto ezibizwa ngama after tears. Mase ucabanga ukuthi nizoba nekusasa ke njengesizwe. Hayi, you are gone already. Phelile ngani. Sebefikile abazoyithatha ikhanda. Sebewakhile nama-altare abo la ngaphakathi. Phakathi elokishini nithi inhlezi ningazelele lutho. Zithi bekushaya 12 uzwe ngomsindo. Allahu Akbar. Into ungayazi. Hallelujah. Sebegobile babheke in the east babheke eMecca manje. Phakathi kwenu. Hallelujah. Umile wena nemali yakho ngolesihlanu. Boze babuye ngo2. Ngoba ngeke uzuye kwesinye isitolo somuntu wakini. Sebekumemezile kwi-altare la. Uyabalinda. Uzobalinda kuze kushaya 2 nemali 10,000 rand esandleni. Ngeke uye kwenye indawo. Ngoba usumenyeziwe njengesizwe njengomuntu ophilayo la kule ndawo ebizwa ngomzansi. Ubizwe altare mfowethu. Ubizwe emsamo wabo. Ukuze udlubulundele uphume lomsamo wabo. Nawe khumbula wakho umsamo uye kuwona. Hallelujah.
only way yokulwa nomsamo mfowethu ukuthi na ulungiso wakho umsamo. It's not my feelings lengiwakhulumayo la, izwi likaNkulunkulu. Ugcine nini wena umsamo wakho ukuthumela izinto zakho emsamo kaBaba uNkulunkulu? Ugcine nini? Ubhizi uyawuthuka umsamo kodwa wazi lutho ngomsamo. So holier than thou, kanti you're holier than thou-ness. Umsamo unawo. Ayikho into ephembayo nephembelekayo kuwe. Hallelujah. Umsamo is a spiritual transaction mfowethu. Uyabona lapha, you give or you take. You offer or you destroy. Kusamsamo ke lapha. Hallelujah. The idea of it is not to offend you. But the assignment esinikwe yona is to make known to you imfihlakalo, ingcebo nenkazimulo yokujula nokujiya kwemfihlakalo. Evangeli lensindiso neqiniso okunguKristu Jesu ithemba lenkazimulo yethu. Hallelujah. Mfowethu mesithi umsamo uyindawo la kuhweba khona kweza kwamoya. Hayi ngoba sidlala noma we want to make you feel good. No. Destinies and futures are made or broken. Destinies and futures are established or altered. Altare emsamo. Yezo mfowethu. Ikusasa lomuntu nelabantu. Lapha mfowethu mase kushawa spiritual transactions. Ema altare abantu mfowethu befuna ukuhlasela umndeni wakho ngealtare. Befuna ukuhlasela umndeni wakho ngemsamo yabo. Wema. Ikusasa lakho mase discusswa lapha. Is either liyakhiwa noma kuyaqedwa ngalo liyabhidlizwa. Ubhizi wena uhamba isifuba usibhekise phezulu awuna altare. Wema. Lapha mfowethu altare uma sithi usendawo la kuhotshwa khona kwekamoya. Hey, kunabantu abayema altare abo ngawe nangomndeni wakho nakho konke onakho. Kuyodiscusswa nje ama-curses ngawe, generational curses. Yabona afika lonto. And umsamo indawo nawe la ufuna kuye khona ukuyolwa nama-generational curses. Hey, either uwawine noma uwaluze. Uma umsamo wakho mfowethu inhloko nombusi wawo kuKristu Jesu, you are guaranteed you win i-victory. Hallelujah. Bathi bebhizi mfowethu behlangana behind closed doors ngomsamo belwa nawe ngoba umsamo mfowethu ugenerational. Umsamo uyadlulela udlulele izukulwaneni awufi. Ngisho thina singafa kodwa umsamo uyasala. Khumbula ukuthi umsamo uyawazi ukuthi ube amantshathile siwabeke ndawonye bese sazi ukuthi thina senzani la. Kanti uyawazi futhi umsamo ukuba imonument, isakhiwo esithile, ukwazi ukuba istatue. Hey mfowethu ubuso bomuntu obuthile mhlambe noma ibhilidi elithile ube isibhedlela ube isikole ube yiyo yonke into. Noma singafa thina but umsamo will stay, uzosala u-encourage uyisikhonkwane sezinto ezikhulunywe kona ngawe noma nangomndeni wakho. Hallelujah. Ngisho ungafasta wenzeni. Hey mfowethu, uma ungalwi umsamo ngomsamo uyoba yile mfowethu man kuyabheda. Ikweletu kuyoba into yakho. Hlupheke into yakho. Yonke nje into wrong mfowethu. Uzungazi ngempela isisinyama esingako naso siqhamukayo namabhadi angaka. Kanti hayi umsamo wakho mfowethu udinga ukulungiswa. Udinga ukulungiswa ngoba umuntu owalwa nawe noma asashona but kusele kuloya mndeni ukuthi kuliwa. Kunemndeni engangeni wena kuyona.
even isihlahla sakho lesikamango mekuumango wena egcekeni lakini nazo lo mango uthakathiwe nizofa menudle. Umsamo nomsamo mfowethu, msamo uthi umsamo mungena msamo senkingeni senjeni ozala isamshwana uNkulunkulu akhulume nawe. Thina mfowethu we only provide a platform ukuthi uNkulunkulu akwazi ukukhuluma nawe, sikwenze ukuthi ube fertile kuyikamoya ukuthi uNkulunkulu uthini ekhuluma nawe. Hallelujah. So ingakho futhi uNkulunkulu esivezele ukuthi umsamo mfowethu is a system of authorization. Bebefika lapha emsamo authorize izinto ezithile ngawe nezwe lakho. Uvunyelwane benevunyelwane engenwa kuzona. Hey madoda. Kunama covenants lapha ekungenwa kuwona, ivumelwane. Kunama destinies. Kudiscuss amakusasa lapha abantu. Nekusasa lakho, nekusasa lakho. Mase ngitshela ukuthi wena ke kungathi kusasa lakho lidiscusswe emsamo, ucabanga ukuthi uzovela ulilwe nje ulwine noma kanjani. Never. Buyela nawe emsamo wakho. Ubani owumbusi nekhanda lomsamo oyakona? Ubani? Ngokumele ukwazi lokhu ukuthi umsamo uyefana mfowethu nebattery, ipower bank. Yabona umsamo akekho umuntu oyophumelela mfowethu ekutheni akukhese. Akekho umuntu oyophumelela ukuthi akuthakathe. Akekho umuntu oyophumelela ekutheni akucindezele oppress you. Akekho umuntu oyophumelela ekutheni akwenze isigqila sakhe. Hayi man. Akekho umuntu oyophumelela ukuthi lento ayifisa ukuthi yenzeke ngempilo yakho ukuthi iphumelele uma neyonto engayi-invoke ngomsamo. Yabo? So ukuze wena ukwazi ukulwa nalezi zinto eseyi-invoke ngomsamo, ngoba umsamo iwona oyi-power bank nebhetri wenza lezi zinto ukuthi zenzeke. Nawe ufuna ukulwe ngomsamo and ungabi nenhliziyo enhle ngomsamo wakho, lokhu understand. Tshela uNkulunkulu yonke into. uDavide waya kuNkulunkulu kunzima. Wathi Jehova indlela engiphatheke kabi ngayo nalezizwe engilwa nazo. Ngiyacela manje Jehova ukuthi omama bakhona bakhulele, izisu zabo ihushuke. Kuthi uma ingane kwenzeka ingahushuki iphuma ngaphandle, uyibambe ngenyawo zangemuva Jehova, ikhanda lawo lisakaze emadwaleni. Mase kuthi amadoda akhona empi metha yakhuluma ulimi linamathele lapha phezulu olwangeni. Imlomo ibe dry, bangabi namathe, bafukuhlu, bafeke endlele oyisihlu. Uyayibona leyo? Ukhuluma uDavid, ukhuluma emsamo noJehova wakhe. Hallelujah. Ukhathele manje, ukhathele. Uthi uvala ngapha kuvuleka ngapha. Nawe ke unalungelo uyele emsamo kaJehova. Hallelujah. Now ngiyacabanga ke nganza kwethu ukuthi nginganiflati kakhulu ngeinformation, kodwa uNkulunkulu emuhle akwazi ukuthinta kuwena ama-buttons athile azoba ukuthi ube ne-spiritual awakening, uphaphame ngamehlo okubona izinto ngamehlo zakwamoya, so that uma sesihlangana-ke bafowethu ngethuba elilandelayo, uma-ke sesichazela ngama-altare ngemsamo yabantu abathile elotshiwe la embhalweni engcwele in the Bible, namagama leyo msamo eyabizwa ngawo, mase ubona ukuthi no wonder uNkulunkulu ayi-honorisha yonke into labantu abayicelayo nabayifunayo kubo azabalwele, ingoba babeya kubo bemthemba uNkulunkulu emsamo yabo ukuthi lokho abayocela uzokwenza. Hayi nami sengiyabuyela ke kowabo umsamo. I believe uNkulunkulu ukhulumile nawe namhlanje. Asakhi appointment ke mfowethu for next week sihlangane mase si correct again this embedded error, this embedded ignorance. Lokungazi namaphutha agcwele emabandleni namhlanje okucabanga ukuthi amagama ama-altare
amagama emsamo amagama kaNkulunkulu. Hayi. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. Siphinde sihlangane again. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.